Nkosi yami ngenza ividiyo ungazophoza ngishuthi. Hayi angisazi. Mhlawumbe ithi lokhuzane le ngoma le etheni. Abancisha amaviyana bakala bafana. Awuphinde? Awuphinde? Ngaze ngithukuthele. Usibancisha amaviyana amantombazane bayokala bafana. Yazi kanjani? Hayi ngiyayizwa le ngoma oyishoyo. Futhumeza ngo-6. Nkosi yami akasha uthi sohamba ngo-6. Bashiya amaviyana. Ngase ngayisona. Bashiya bahamba u-6 bashiya amaviyana noma balokhuzane bahamba nawo. Hayi bahamba nawo amaviyana. Pho why bethi zincisha amantombazane bayokhandla abafana? Phela bafike bawadlele emotweni. Mase befika kule location abaya kuyona balo. Sebewaqedile amaviyana. Bancishana labantu. Wena izaphi lo ngoma? Yazi inokutrenda nje. TikTok. Bathini? Hayi ngizweleka. Ithi sobuya ngo-6. Bahamba bayabuya kanti kwenzanani? Ngibuza wena phela bathini khona ngizokulungisa Nkosi yami. Mina bathi fudumeza ngo-6. Bathi bazohamba. Stop 66. Idla amaviyana siwancisha amantombazane bayokala bafana. Cha nabasho kanjani. Ngithukuthele. Ngicela le elo. Ethi kunini ngikhala ngiyacela. Ngikhala kanjani? Lo ngoma le. Ade ngikuzwe uyimemeza uhlazi uyicule isho. Lithi kala lito yo. Awu kala. Ikhuluma bani lo ngoma? Kala lito yo. Ayishapana. Hey, eshaya le ngoma le. Awu kala lito yo. Awu kala.